Tina Loluha
Labo mama. Ithini mtsipele ngoma uthi lamathamba senjani? Ayi. Lamathamba senjani? I saw we shooting o cameraman bambe bengahamba nawo mase sengiyakho uNkulunkulu akazamtshela bengiyekho uthi uNkulunkulu kimi uhamba olesithathu mawuyenze lento engithoyenze wena ngolesithathu wena uzohamba uyomlanda kumele agwetshwe olesine wena ngolesithathu ngithi nahamba umkhipha on Wednesday lento ngishoyo uma iyenzekanga ngicela sithi kuye ngoSunday uzothatha 50,000 game leto ngifuna ukuthi uyenze njengomuntu osuke efuna umsebenzi uyenze njengomuntu osuke efuna ukubiza umuntu wakho sehambile uyenze lesikwasho sekumnike right uzothatha lesikwasho leso spare thatha lefake yonke phakathi kumyonke thatha impahla yakho lento fake phakathi bese mawuqeda lapho mawufutha usiteki uyifake phakathi mawuqeda lapho angazi mawudlula kanjani elowepop noma kuphi pitol noma kuphi lapha ejele besangweni please ashita abantu kancane phakathi ebese uyakhuluma uthi njengamanje dumisani makadube la ukhona yakususa phela uqala uhlangana hamba umlanda lejipon ngithe siswami phambi kwabantu bonke uma lento ikhuluma ingenzekanga ngicela mina ukuthi sayile phansi ukuthi 50,000 uzokunika uyazi 50,000 nami nithi mama dala uNkulunkulu cela yenzeka le. 50,000 izawenzeka siswami. 50,000 50,000
Angishwanga yini. Kodwa ngibona ukuthi umuntu angathi ukafile abuya ukugebela. Ngiyayizwa lo. So siswami lo ngiyakupha nje mahala. Ngifuna sisibone ukuthi ngelinye ilanga amasu emali uzobonga nabazalwane. Unikwe iswasho mahala. Iswasho senze imali. Kwenye abantu 50 rand abangaka babo 50 rand bakunike mahali iswasho nikumenze point mahala uzosizakala ngisho kanjalo ukuthi uzosizakala mayisizakele siyamfuna kuzweni bela nengulele ole Bible John 5 verse 1 to 15 bale Bible John 5 esiZulu ngesizulu John angifundele pheza lokuzela worship Dawi John 5 verse 1 Ngifuna umphupho ezoxolisa. Yebo. Uzwa? Yebo. Le ibhalela. Ngifuna ukuthi umphupho ezoxolisa. Yebo. Mawuphuma la. Ukuthi uthatha kancane le le masheshisi. Niswele ithatha kancane. Nangayidinga isikhathi sokuthi nizwe. Ngabe idinga isikhathi sokuthi ngabe kunabanye abathile ama testimony manje. Ukuthi hayi bona umphupho uyanyakaza manje.
Na sisi kodwa sisi ngizozwa ukuthi yenza njani. Khona amahlabeni ngabe bayasho manje. Ayikhona. Ngiyawuzumphungu manje. Uyaqala nakaza. Khona sebebhala ama-email. Bathi uyifakele. Kwenza kanjani sisi? So ngomkhipha. Yeah. Yeah. Uthenge ngivike lipheli. Yeah. Ngami speak no Day. Yes. Yo mkhulu. Ziyabonga. Ufuna ukuyazazi kuya nani? Awulele kunezinto ozibonayo. Yeah. Phupha izinyoka. Mawuthi ubona abantu bakudala abanye angibazi mara nje ngiyabona ukuthi Lalela. Angithi uzile ukuthi ngithenge uzophupisana. Yebo. Uzobuya nomuntu azoxolisa ngathi. Yebo. Uzulele impupana nomuntu. Yebo. Uwo umuntu othi mina umkhulu wamangazi ngimkhuphe nogogo wami. Wena uhlala uthi Abraham noMoses noJosepha. Ngihlala ngithi mina 50% kholeka ku-Abraham. 50% kholeka kugogo wakho bakasefa. Uma ungakazi umkhuphe ugogo wakho, uma usebenzisa le visa ngiyakutshela uzokutshela le nto esholusisi. Yini enongilwela? Nithi impela ukhuluma into esiyiphupha. Ingane wami mkhulu ngiyamphupha ekhuluma nami. Engithethise ethi mangenze 1 no 2. Inkinga yenu nisiyena kholwa kakhulu. Nikholwa kakhulu kwamasudwe eswagqokile. Bese nithi umfundisi wami athi ngawenza umsebenzi. Uyosala wedwa. Hamba wenza umsebenzi kini. Hamba wenzela abantu bakini abangasekho. Uma unganamali la uhlala khona, thenga amakhandlela uthiwa yedwa lapha. Neliwale emhlophe. Shisa impepho ezimanga, ukhulume naye. Ubeka ummese, ubeka ugogo, lunganalutho. Ibikumenzi kufanele uthathe ibhodlela lakho lokulithatha ubeke lapha. Uthi ngiyafisa ukubeka lelinye ilanga isibeke khona. Kodwa kunalutho. Kanti nathi nanifa nabheka. Jikani ubheke ngakumina. Ebese uqede la lelo lathi lapho enganalutho ulinikele. Inkinga yenu isikhathi esiningi ukuthi mase kuzosa mina kubamnyama kakhulu nijike ebaleke. Njengamanje ngiphathise i-envelope ezokhuluma nami. Abanye izothi mayikhuluma le-envelope kukhona abazosaba bayidafula. Bazoyithatha bayidafula abantu. Bathi ngeke ithi manje. Oh, philo mhlobo.
sesishintsha icassette sengene ingilosi yakho uyasho sesishintsha ezulwini manje anizwa lento ishintshile ngifuna ukuzwa nina nengilosi nizwe uNkulunkulu uzokusiza izofika le ndoda lo muntu wesifazane azoxolisa sesiseduze phambili akusathi ungabi igwala ikhona le ngoma kaBheshu anokuyisha ikhosana ethi Jesu ngimbonanga wofana bengicela ukubonga ngathi makufanele ukuthi ngisibizele sibonge sisibizana esigodleni ebusuku kuvele umkhulu ngibonga nje ifasting yakho uthe usinikeze yona ufike umkhulu kimi athi umkhulu manikiningi ufake iduku emhlophe ephethe induku ende wathi kimi uzongwela isitha sami ngasibiza ngekemane ngesibongo sime endaweni engasemanzini wathi uzokebase nomlilo nekhandlela libomvu so ngizocela ukunikela anginawo amandla amaningi esandleni kodwa ngizocela ukuthi angivulele indlela into zami zikhanye angilwele sishaya izandla wena ngikhuluma nomuntu namhlanje uthi I can't do anything manje ngaqala ngathi ngiyaplana kunomuntu ofikayo ngaphambi kwami manje ngaqala ngathi ngakhendi kunabantu abakhuluma ku WhatsApp bakhulumeka manje ngabonakala nguma kuthase ngithwele ngicela ngo100 rand kwakho uzonikela leso sitha othi mina nginesitha ngikwazi umuntu ekuthi awuzonikela leso sitha sami usho uthi wena Nemkhathi lamanzi ziyamsinda umntwana akana amanyosi umntwana ukuyisidala nje stop bese ningamsindi ngalezi mntwana qhaqa zonke lezi lo mntwana makazala kwafanele azale right uyabizwa mthini kodwa makufanele ahambe kuphele inkinga emakufanele ahambe noma makufanele akhulume uthi uNkulunkulu kimi ungenzeka isimanga ukuthi lento mayingenzeka abantu bangahamba bethi sekwaba nalezinto ezenziwa kakhulu lezo act bangahamba bethi aku-active uhamba nabani uhamba nawe lalela-ke mama lo mntwana usazoba right futhi usazohamba ahambe njengabantwana bonke mama ngenzeka ifeyili ekhaya kubaba kwakhe kwakunesibaya seyinkomo emakhaya awukazuye sifuna umquba wasekhaya kubaba kwakhe nobisi lwembuzi but ubisi lwembuzi walithenga ngaseludweni ngizothuka kanjani mkhulu ngoba angisazwani awusazwani naye isibongo esifana nesanomntwana isibongo esifana nesikaba kwakhe sithola umquba
Asibuka saka babakhe ngothiwa uNgwenya. Angithi sesifuna abantu bakangwenya. Noma kuthiwa ubani bakangwenya umtholile bese umcela ukuthi ucelisise umquba noma yena ahamba ukufunela umquba ngezandla zakhe ezilongo yakangwenya. It won't be easy ukusinda ngalomntwana nalomquba ngeke kube lula. But kumina kungaba lula ngoba mase ngifuna lento ngayithola. It's very easy masuyifuna. Masukutholile lo nobisi lwembuzi uze nalo la. Noma ungeze sowethu nalezi zinto. Uphathe nerazor. So esiukhanda umuthi simkhumule umntwana befuna simfake razor umzimba wonke. Okay. Mayopha bese siyamninda ngalento. Simkhuhle uzobuya ungitshela into ngalomntwana. Confirm to dokotela bathi uzosala kuyitshela. Baba. Bathi ulimele after uzalo. Right. But bakonfirmile lokho. In black and white. Yama. Yabona mama ngiphathela ilanga lezo zinto. As stem suspended. Then it confirmed now. Bekuzoba ngcono makuthiwa before manje. Uthi ayina bakonfirm. Ukuze manje ngisiza abe i-testimony. Ayikhulumele yena lomntwana. Ukuthi hayi mina ngasuku. But manje sukumisa ngeke kusukise sontweni. Ngizobe sengimsukumisa ngale e-private hospital. Angithi ayazi private hospital. So bese singale komkhulu. Kodwa phela nawe uzokusungula okuncane phela. Base singalela phela nawe uzokukhona. Lokho kuyakhona lapha. Kodwa uyongifunela lezo zinto. Ubuye umntwana uzosukuma. Naye kumele akwazi lokho usazoba naye usazophila. Kodwa lokho nikukhiphe lokho. Okunganani ngamthengela nomintamo. Abayifakile. Yabo le ntambo. Thengele ntambo lokufakela. Finish. In 150. But namhlanje bakuningi 120. Uzwela ke. Right bazalwane siyabonga. Buka bese ngifuna ukulwela izitha zakho. Wahluleka. Okay, kuthiwa umboneleni mkhwebula. Kuthiwa uyahamba long distance, usebenza ama long distance, ucelile ukuthi owakho 200. Bengasho ukuthi 250 kanti. 200. You. How we tattoo? Not 250. I'm not thinking I shooting and see that it's fine. Blame me. 200. Lalelani ngento soyenza. Uzofika uthathe le envelope. Envelope mawuqeda kuyithatha, ulana uyivulile. Uma le envelope wenzela imali. Kuyobhaliseka amagama athi vele 12. Mina ama-envelope ngitshele ngwathandazele kuphela. Ebhaliwe eThekwini afikile kumina ngawashisela iphepha, ngawathandazela, ngaqeda ngawanika yena lo baba lo. Wagibela ibhanoyi nawo weza nawo la. Ngathi hamba unika abantu. Namhlanje ngwathathe ngiyaqala kwabantu. Aphume ezandleni zamanje. Ngenzela ukuthi uma le envelope isikwenzela imali. Kungenzeka ulala uyivalile. Ivuka ivulekile. Uthi uma uyibona idabukanga ivulekile kodwa. Le envelope izokwenzela imanga maybe usashisa impepho. Uma uyibukisa isizomuva. Lithi iBhayibheli Moses uyaqonda into okuphethe ngesandla sakho. uMoses wayephethe envelope engayiqondi ukuthi le envelope yini. Moses tata phansi le nduku. Mayela iphethe kuba yini? Uqeda wenzani Moses? Yabaleka. Kuthiwa Moses musubaleka. Ibamba ngomsila. Mayibamba ngomsila iyaphethe kuba yini? Le envelope isazokwenzela imali. Le envelope isazothi mayifike endlini bewuqabele nomkhwenyana wakho. Uqabele nomakoti wakho. Wangena nale envelope endlini umsindo uzothula. Amen. Ikhuluma ngento ezoyenza. Le envelope umuntu onomashonisi uvule envelope. Ngifuna imali zami kanti iletha nini?
Niyayibona le nto. Nizwe? Le envelope uthi mawuqeda ubhala only 3. Ngifuna 3 sentences. Ngifuna umshado, ngifuna ukubuza usibani. Ngifuna ukuba yisiphaka, ngifuna ukubulala abantu. Right. Yo. 3 pen. Angifune nini? Then into ebalulekile ngizodlulisa ukubonga okukhulu kakhulu. Bantu baseJoburg. Surprise la ngifuna ukutshela mama. Yakho it was a surprise. But the surprise ibe encane ngitshela ngizotshela nje ngizobhala ngibele ngiyabona. Lalela. Ngendlela engithandaza ngayo egoli. Ngendlela engifika ngayo every week ngilive goli. Benga expect ukuthi nami surprise ngento encane kanje. Cape Town ngifika once after 2 weeks kawu2 enyangeni. Kodwa iCape Town iCape Town itasali dark blue. Bafike bangisurprise nge-surprise birthday. Ngathola be-chemist lami eCape Town. Edenge itafula benze yonke. Nibonile kuFacebook? Khona-ke engayivezanga. Khona esinye isigwili esivele safika ne-envelope engaka. 86,000. Yithi mina 86,000 watching 1,000 rand mkhulu. Ngizonikela komkhulu ngizobaba. 85,000 ngizothenga isigubhu kodwa angisithengeli mina, ngisithengela wena. Isapho mkhulu. Happy birthday. Thathi. Nginjenje wena. Mina nginamawala ngathi hayi le ngifuna ukuveza usho khuluma ngikhiphe. Ngizocela ungikhiphe. Next year ngiyayibophezela. Ngifuna ukuzokhipha 3.5 million next year. Lo muntu ungenze ngathi hayi khona. Le nyanga ezayo ayiveli ngayanga eCape Town. Bengifisa ngendlela bengifisa ngayo ukuthi mangiye eCape Town ngibe ne-backup. Yabantu bakuphi baseJoburg. Abazothi mina ngizogibela ibhasi. Siyoya mkhulu eCape Town. Siyomisa ibhodi nje libhalwe JHB. eJoburg. Cape Town siyazizwa izigizeni. Siyabantwana abandawonye. iCape Town noma kuthiwa senza yini abantu nizokhumbula bahlala benjani? Bahlala bekhona. Abanqeni ukuthatha ama-sprinter u2 bawakhokhele baze bazongena emahlabathini. But this time ngimangalile ngegaladini. Hayi Cape Town ayikho. Kanti hayi bathule ngamasibombo bathe. Bakulinda ngafika e-pharmacy. Bathe uma befika e-pharmacy bathi hayi. E-pharmacy kuyavala namhlanje mkhulu shoshisa. Mangithi surprise. Phathe ngakanani? Surprise imali engakanani? Abayiboneke bona yabo ibe u43,000 then eyalaba eyalubaba esayidini ibe u86,000. Ngathi hayibo uNkulunkulu wami mina angijwayele usurprise, angijwayele ukuphiwa, ngijwayele ukupha. Egoli ke angifuna ukutshela mama ngendlela engangifaka ngayo pressure ngithandaza from lockdown. Ngithi mina hayi ukuthi nalabo bazothi hayi mina ngeke ngibonge manje ngizithi birthday yakhe. Hayi bayibaphela batasha kanje batasha ngalaba abaswele. Athi hayi namzopha 50 rand. Kodwa ke hayi nikwenzile Nkosi yami. uNkulunkulu anibadlulile abaseThekwini obheshu. Obheshu. Bahlulwe ngisho ukuthenga ikhekhe ke. Nika 200 rand. Ningaze nithi hayi mkhulu bakwenzelile nje igala nikhanga izenzele. Igala lenziwe yimina lo makoti bami. Sayiplana sayiqeda. Bona bahlulwe nje ikhekhe ka 500 rand. Yabona namhlanje ngoba kuyisonto eThekwini. Bakhona besho noma bebe. Uzakumeli oyobhema naye. Abekho nje esontweni. Mangekho abekho. Mangikhona bakhona. Bayasonta labo bantu. Into engiyithandayo ke bazalwane. Ngithanda into yodwa goli. Noma bekhona laba abanenkani abasasale emuva bathi basadonswa
kickstart kodwa khona imoto ezingasezona ikorokoro la imeli imoto ngayo isikorokoro ilene ngithi njalo mangisendela amavideo each and every time mangina something engayisontela ngiyasendela ivideo kuthiwa mkhulu sicela ukusise leyo video ngiyababona mama bakhuthele kunabantu abafika ngisho sekunabantu abawu5 bafika bathi mangifike ngaguqa ngathandaza kuyobe kuphelelisiwe enkosini uNkulunkulu agcine njalo futhi nina anisafaniswa nezikorokoro senile moto estartwa ngebhathini okuthiwa ihamba ayisa kickstart kunalabo abasa kickstart iyodwa into esisele bazalwane iyodwa nje into esisele manje ningangenzela ifavor kuyona yabo manje ngikhipha kulolu sizo lokuthi kumele ngikhokhele irent 35,000 kumele ngikhokhele ithithi lebhanoyi lami nabo beshu nabo lihle labashaya ama-keyboard bonke labazela nabo cameraman manje ngikhipha kulolu sizo kube noyi-1 ngelinye ilanga ngesonto athi mkhulu ngiyasukuma ngicela ukuyikhokha this month irent athi nje mkhulu mina this month ngiyayikhokha athi omunye nami next month mkhulu ngicela ukuyikhokha now siyikhokhele in advance sithi okay done ibhilidi sesikhokhelile bese kuba nomunye ozosukuma athi mkhulu mawuza manje next week ngolesithathu mawuza la now 7,000 we-return ticket lakho cela ukuthi ungaphinde ukhiphe imali ephaketheni lakho ngoba yini esiyithandazelayo mawusazokhipha imali ka-Emily ubuzothandazela thina iyona into bazalwane ebasebholi okumele niyihluphe ngayo uyabona manenze njalo ngezinye indlela niyangitshontsha noma ngicabanga ngegoli angisacabangi kaningi ngoba bakhona abantu abaphakamisana abavolontiya abathi mkhulu nayi sengiyikhiphe imali ebhanoyi anytime mangithi ngiyasuka ngizebholi ngoba ngisabhajethi lokho bazalwane sekumele niyifundise ukuthi okweshumi kuyakhishwa ukhona yini bazalwane othi mina mkhulu from today ngizokusiza emalini yerent emalini yerent ngizokusiza ngiyayibophezela ngizokusiza mkhulu ngicela ukumbona bazalwane phakama sisi wami sikondela ngakho ngizokubusisa ukuze ungapheli imali othi yena lo sisi ngizokusiza mkhulu emalini yerent irent engiyikhokha la ngikhokha 35,000 nomunye sondela baba sondela la ngeke banishuthe kulekani ngeke banishuthe abanye abantu baye besamshuthe ngeke banishuthe sibusiso lento ayenziwa nanoma ubani lento laba bantu abakwazi ukuzukhala kwabo baziphenge ekuyona bathi mkhulu uma uza la as long usasodwa thina siyoma nawe laba bantu niyababona ngithi bazalwane ngicela ukuphathela ama-chain 1 2 3 awu-3 ama-chain ongicela ukuphathele wona uma kuyukuthi nawo mama leyo chain onayo uzoyikhipha uyoyilahla emfuleni ohambayo cela ukunike yami i-chain le chain yamandla amandla enkunika wona kuya ngami if bowukholele esigujini bengizocela ukunika isigubhu awusazi nkosi yami bengizokupha isigubhu nje ngifuna mama mawuzongisiza kwi-rent ungangisizi ngo-10,000 angifuna ungisize ngo-20,000 ngifuna inyanga ithi mayivela uthi mkhulu nawo 250 ngiyawufaka into engizokunika yona ngizokunika into ezokunika imali hayi imali yokudlala niyazi hayi imali yokudlala ningakwazi no-3 kwenza isikhathi nize Soweto kumina ya esikolweni ningakwazi ukuthi hayi ngizonenzele okunye manje ningakwazi ukuthi esikolweni asifayeke nama-chain cela nize esikolweni Wednesday vele niyeza la Wednesday niyazi manje nisuka la Wednesday nisuka nami sesikolweni ngifuna ukuzonikhanda ngale ndlela yami ngifuna maninikela ninganikele okuncane futhi kungasho ukuthi mawunikele ishi kwasala unikele ukuthi ngicaphuneka ngibonanga ukuthi kusele ngacaphuna sonke ngokukhulu abantu abasonke ngifuna ningagcini lapho ngifuna le nkonzo le ngiyafisa ukuthi ifane nesinema yakwami yabona isinema yakwami la ukuwa khona i-TV abantu abamnyama bayazi noma i-TV ingakanani uma ungababuza olethu ukuthi ingakanani abayazi nkulu babona nje ithunzi edongeni ngifuna lesonto libe njalo abantu when they walk in ku-dark babebuka umkhulu lababona kuyakhala
ibe way ufuna bayenze ngakhona and ngizolenza ningathi nisuka lapho nesuse bathwayisile ngoba ngiyakwazisa ukuthwayisa abantu behlala phansi siyobonana Wednesday esemini ningaphathi imali njalo ngifuna imali ngizondenza mahala ngiyafisa abazalwane abathi mkhulu thina amathikithi wakho okuza lawe ebhanoyi sizozama nakanjani obani lawo mkhulu amathikithi wakho sondela mama mina mkhulu amathikithi ngingazama nami ukuthi ngicontribute abathi mkhulu ngazama ukulekelela amathikithi nami mawuzala sondela phambili lizela singazama sondela ubusiso bebe usazozama mo othi mkhulu mina ke yabona ke makhunalo kokuncane o 5,000 7,000 ngazama ukulekelela sondela la uthi mawusondela la ubukala manje uthando lwakho likhombisa ukukala ukukhombisa kancane ngibona ukuthi njengamanje yini okuncane kala onani beka la hayi fake la phela ngithi le seniyabaleka na reverse manje akunankinga onganayo akunankinga uzona kodwa ngizwile okuboshwe ezulwini nasemhlabeni sekuboshiwe okuboshwa la emhlabeni nasezulwini kuboshiwe bathi laba abantu nyababo bathi mkhulu ngeke uphinde usokole amathilisi ningangibona sengiza every week nibongela abantu la ningangibona every week ngisonta la nibongela abantu shukuthi imali abazobeyishaya umtsipo uzothi mayecalculate athi hayi mkhulu amathikiti yakho nanka ayaphuma every week pho why mkhulu ekuseni ungabambi service la nemini uyibambe eThekwini yini engangihlula lapho pho ayikho into engangihlula lapho baningi abantu abangidingayo la njengamanje abantu badinga izandla zami zokuthi babe kwizandla angithi niyayidinga hayi phela ukuze ngiyihlume lento kubonakala kanje lithi iBhayibheli ukukholwa onganayo umsebenzi ufile ayi andengizwa mzalwane ukukholwa onganayo umsebenzi ufile imisebenzi siyibona kanje nayo imisebenzi laba bantu bayamazisa umholi wabo bathi why beluhlupheke sikhona ngoba according to the Bible umfundisi bazalwane bekungafanele ngabe uyasebenza mina umsebenzi wami bekuyivuka ngizohlala la eThempelini ngilinde nina ukuthi la uvelelwa khona inkinga ngijimuze kimina ngizokuthandazela uphindele uyosebenza uma wenza amathenda uyobhideka ithenda lakho before uyofaka uphose ukale kumina ngikuthandazele ebese uyahamba laba basho njalo cela ukubeka izandla ngizokuthinta nje uhambe uyohlala phansi uthathe umoya moya mathini God bless you usise Nkosi nikazwale envelope sengutholile umsebenzi social development uthi ke mayelele ebusuku ngiboniswa wena mkhulu uthi kunomsebenzi usazowuthola omuhle kakhulu inkinga ukuthi kunomuntu oyedwa ongafuna ukusayina kithi ikamera yakho ithile ibhekise ebantwini yena eze kumina sizomthandazela olesithathu uzothandazela lezo zinto kunomuntu ongasaphuma endlini othi nginezitha kunomuntu othi mkhulu kade ngangifisa ukwenzela okuhle on Wednesday cabanga ukuthi lona suku sizozama ukubashiya bamakamera sibaqashisa sithi sicela ukusonta amakamera engekho sifuna ukubona abantu beza ngaphambili bezothula ubufakazi siswami lo muntu ongafuna ukusayina umcebe kule envelope namhlanje udlula uthenga umasheshisi umcebe namhlanje siyaqhuma namhlanje sonke ngithi siyaqhuma namhlanje siyaqhuma namhlanje sithatha umasheshisi sohlanganisa namaswidi le envelope sithatha iphepha ezimanga siyashisa emsamo siyakhuluma before sikhuluma esikala siyakhuluma emsamo ngalama envelope masiqeda lapho ngapha kuyabila siyaqhuma kuzwakela ngithi masiqeda lapho siyabuya Wednesday kuzoshuka lalelane ke bazalwane into ebalekile
basegoli yonke into manje sihamba kahle umthandazo wakho mntanami lo kade ekhulekela abaholi uzwakele ezulwini nami kade ngibakhulekela abaholi cha okwamanje bazalwane ngizonitshela nje iqiniso yonke into isahamba kahle ngapha emsamo yonke into isahamba kahle ngicabanga ukuthi ubaba uMtsipu sayibambe ngohlelo futhi ngithe uma kukhona la isola khona mawusaba ukuthi maybe ngizokuphinda ukuthi wena ongitshelile thenga iSIM card emgwaqweni download uWhatsApp uthatha inamba lethi 0711307808 ebese uya WhatsApp uMtsipu leli sonto uselenze lakhe usethi masinde utshane esontweni umsebenzi kaMtsipu ukuthi amelana bonke abantwana abangenayo abathandazela abanika isibusiso unjengoJohane umbhapatisi uJohane umsebenzi wakhe wawubhapatisa abantu abanika isibusiso abangasebenzi bahambe bayosebenza lolo gogo wayenikwe ubaba uNkulunkulu uJohane uthi mayisamile lithi iBhayibheli uthi uJohane ukhona ozayo ozofaka mina bayabuza abantu bathi kanjani ngoba phela uwe ofaka abantu wayidumile ngaleso sikhathi uMtsipu eGoli uyena odumile ukuthi amandla kuyena ashiye kuyena ngiyakudabukela wena othi mawugula uthi angiyini uMtsipu ngoba ngiyamazi ngifuna ongaphezulu kwakhe take your time ngelila uye uMtsipu uzofika kutshela ukuthi angiprofeti anginagolide anginasiliva kodwa into ngiphethe izwi lenkosi ngiphethe amandla nje ukuthi mangisiphakamise sami isandla sizophakama siye phambili Mtsipu umsebenzi wakho eGoli yabonakala kakhulu yabona nje manje nithi niyabheka iband yethu namhlanje yehlile sizelo na 1 nobeshu noba uyi3 athofa abantu Mtsipu uthe bashiyeni manje ake sikukhombise ukuthi eGoli siyasebenza hayi bazalane. This is excellent. Mshayeleni izandla. Nami ngiyafisa ukuthi ngazi ukuthi uMtsipu ibirthday yakhe nini. Nami ngeke ngimsurprise noma nami ngeke ngimenze lokuhle. Ngoba 26 bani. Oh, this was. How I hope khona into enimplanileyo. Ngingaze ngibulu. Lalela sisi wami uthi sisi wami ngisendele okunye nawe kuyi invite. Ila sibona sekhaya yangisendela naye ikhona lapha. Ithi uyamenya ku baby reverse angazi baby reverse noma yini. Gender living khona lokho kushoyo ukuthi umntwana uyini ngimsendele imessage ngithi ngiyamhleka ngithi hello uyazi ukuthi sengiyazi ukuthi lo mntwana uyini mina lena ngiyadlala mina ngifihlele into laba base-Cape Town bathele plan into bese ngiyazi basho ukuthi ke le ngilozi ingilahlile mina lento akade benza ngiyibona ngathi yenzeke emahlabathini but kunabantu abazongisurprise e-pharmacy bathi ngamanga ngithi i-pharmacy emahlabathini kanjani ngithe kusadideke kanjani naba sebeyaqamba so naye uMtsipu hayi akukho bengifisa ukuthi makukhona nami ningi-include oh manje ngitshele nisho ukuthi ngingasho makuthi ngitshelile manje ngashoko manje ngashoko mina ngizobe and-ke mina ngifana nonkanyiso-ke nalowo bathi ugubelisi wasekhaya kwakufihla ivele ngishisa indaba bese ngisidonsa sayidini yithi mina oza kuhlebele Mtsipu kunento ezoyenziwa hayibo phela ngazaquleke phansi hayibo singaqulekelwa umuntu phansi kodwa ke bazalwane makuthi khona into eniplanayo that is very good into eniplanayo ngicela ukuthi niye ukuthi niplane yini number 1 kuyihlazo ukuthi nibe ne-leader ehamba ngoJohn Walker Nkosi yami ngendlela afuza ngayo uJohn Walker umbone sekhamke sonke gijima ethi kimi ithi ngisagijima ngisayohlanganisa ngale kunentshumayelo kumele ngiyenze ithi oh hayi naye uba gijima
enale kuba ngitheke ngiyarequest ngabanjwa kunyangishiya futhi kodwa ngisagijima futhi hey bengasenayo le mali yokuba kodwa angenankinga mina ngikhombe eTaxini hawu vele ngithi hawu eTaxini pho ngithi bazothini mawugibela lezi ingane zakho uthi nginendaba yini mina vele ngifakele imask ngibheke ebishi sithi kodwa namahloni kodwa yazi ngiyafisa ukuthi ngibe yilo yamuntu engakuye naqala mina ngangathathe yami ngimlike ngithi mfundisi ngangcono uthathe le yami bapho mama babenjalo thina sazomama babefika bethi mfundisi ngeke uze uhambe ngetekisi mina ngihamba ngemoto onganani mina ngihambe ngetekisi wena uhambe ngemoto thatha naye sifuna abantu obaba abanjalo abazothi mina ngibaka imoto ezu10 endlini ngichuze ngifuna amangipho kodwa uhamba ngeenyawo kodwa uyasimela lokuthi lalelana kunesikhathi akuyahamba onimele eThekwini uthe mayisuka eThekwini wasuka ebusuku wathi efike eGoli ngangimfaka emcini ngithi sekune meeting eThekwini efuna abafundisi bonke by the way bazala uthe mangitshele ubaba wena omkhulu ukuthi kungenzeka next week noma next week uyeza uzonivakashela uje Israel hayi bazala nyazi into engayenza I know ukuthi abanye benu nifana exactly no page saphumile upeshe bemsaba uje Israel apha thini ngamthatha uje Israel athoza la ngambeka phambi kapeshe nombeni nomtsipi ngathi nimtsipe ke uIsrael khuluma ngemali besho baptish wathi khipha ukungafihli lutho nakho akubesobani natso ngathi Israel I need you to explain to them everything. Why were you exposing all the pastors? Because when they look at you babona umuntu ocruel umuntu nje omedo lokusanyayo ekhaya. Tell them because mina sengiyazi but ngifuna ubenze ba understand and leyanto aba explain yona from there abakazi bamsabe kunalo bayamthanda ngifuna leyo nto ayisho ku social media because nonke manje bokuthi Israel manje abanye bayangisendela ama email abanye bangisendela ama inbox ama DM mkhulu suke eduze kwaloyo muntu lalelani ngitshela uje Israel mayiza kumina uze kumina ephethe indaba ezingaka lalela ezingaka ezingekho zodwa lalelo yinto baba abantu basesontweni la one was from Joburg ezo4 eThekwini fatwa mshayi wayithatha zinjalo ngokwethembeka la ngabona ukuthi akathenga amehlwana izinto engizazi bahlala beqamba mama wayithatha wathi mina nazi izinto okuthiwa ngikhulume ngazo ku social media ngawe zonke ngithe mangicabanga ngiqala ukuthi ngizothi mangiqala ngikhuluma lezi zinto ngicabanga abantwana babo ngicabanga ibrand yakho usuyakhile wamtshela ukuthi listen to me Khehlelezi, I'm not mad. I will take you back why you expose bonke laba and ngifuna mayizala ngifuna nitshele and mayimtshela lalelani yabona umtsipe aka prophet but mina ngithatha nje umprophet uke wakhuluma into uje Israel engekho wathi mkhulu trust me lento ngizoyisho lo mfana kahlali ekhaya lo mfana yonke lento ayenzayo nasengiboni uyenza ngokune pay kunala asetshenziswe khona waba nezithembiso ezingenziwayo wasiyajika uyenza lento ngepay yahamba emagameni akhe exact uje Israel akahlali ngimtshela akahlali nakancane futhi akamsukela umuntu futhi kuba wena oyikhethelayo ungabona expose mina ngisuka ngiyikhethela umuntu mayifika nama drugs ngilethi ndoda ngibhema ama drugs asitele kuba yimini ukuthi ngiphume emndenini onjani
ngiyawathatha noma angathathi. Uma efika uJezrael ethi lezi zinto engiyikhuluma ku-social media ngiyazenza mina Khehlelezi asizenze. Uma mina ngivumelile lokho ngiyisiwula ngiyayibulala ibrand yami sengisebenze nzima kangaka. So into engisho ngithe mina-ke angifuna ukutshela mama angimzonda uJezrael, he is not my friend. Unjengabafundisi bonke abanye bahlala bevakasha kumina ngibamukele bahambe futhi naye futhi njalo. Into engiyithanda ngaye noma ningamdlela ubona nithi but okusalayo he is very intelligent. Social media yakhe uhlelekile, ngithande leyo nto nje. He is very intelligent. Ushilo uthe next week or next week uzonivakashela, and laba abafuna ukuzwa imessage esuka kuyena bazomjabulela, but those who are not interested is fine. But mina ngithanda message ephuma kuyena, ngiyayithanda. Ngimtshele naye ngathi even ukuthiwa ngishaya ngamnene nkinga, mina ngizokushaya nami njengoba wathi ufika kumina waqala wangithatha kancane ngakuvuthuza ngesikibha sakho wayesalindele ukuthi ngizomshaya goli. Hayi ngathi ngizokushaya ngesikhafuno ngibize, akekho ngithi inyanga uhambi naye uzobuya-ke kumina uzosebenza nami. Wabubuya kuphi manje? Ulapha eThekwini. Akekho wayethi sangoma manje ulapha umngani wazi. Ulapha besibambe meeting naye, sasinaye sibambe meeting naye. So-ke bazalwane, iyeza-ke le ndoda izovakasha Wednesday, wonke umuntu asifikele la uzwakela kithi.